Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel uNkulunkulu akakulona udaba lwamaphupho igama uPastor Lingi channel inyufliki uTeam 783 uthi how about pearls pearls earrings are pink akabingelela kaceli yes ukhuluma nerobot ngiyacabanga kodwa kasenze kanjeni ukuphendula nje la amacici umupho amacici upha usithathele ngoluhle kakhulu komunye lengasho ubudlelwane nomuntu wakhe komunye lengasho ingcebo esuke iza noma impumelelo esuke iza ngaba wegolide ngaba wesilver ngaba we-diamond ngaba wama-pearls amacici angasho into efanayo omunye angaphupha amacici arusile egolide omunye arusile esilver omunye arusile awama-pearls omunye arusile angawe-diamond so uyabona arusile onke usho ukuthi iminingi siyafana so ngenzeka abe mahle masha onke uyawathanda leni iminingi iyafana aphukile onke leni iminingi izofana yabo so ngenzela ukuthi kungabi khona umuntu athi mina ngiphupha kwamegolide yena ngiphupha wesilver no sikhuluma nje ngamacici in general uyabona nake singakusho number 1 umuphupha amacici upha oluhle kakhulu angaba wegolide abo diamond abo silver ngaba amaparelo ungasho inhlanhla nonani ukuthi sokuzothokozela into eyingcebo noma into eyinzuzo noma into ewuchuma empilweni ezofika ngekudala number 2 konzeka futhi umuphupha amacici upha oluhle uma kungawe golide noma diamond noma wesilver noma ke awama-pearls lokho sokusho nje umzuzu wokubusiswa ngomuntu olizoba igugu ngomuntu ozomthanda esihlangene siza eseduze noma njengamanje lo muntu obusiswe ngaye yabona uyigugu futhi umkhonzile number 3 yenza ukuthi umupha amacici kuba uPaul hluma uwafakwa omunye umuntu ekufaka amacici lungasho ke inhlanhla yes lingaphinde lisho ukuthi ngeze kuzothola into ewuthando nokunakekelwa omunye umuntu maduzane number noma kumofa umuntu wakho lo muntu wakho uyakuthanda yabona so number 4 yenzeka futhi mawuphupha la amacici bo kuPaul uhle uma efana osulusho ukuthi ngeze kuzobusiswa ngomuntu onombono nomqondo ofuzo wakho futhi ozobambisana kahle kakhulu nawe yabona noma nje lo muntu obusiswe naye obusiswe ngaye nomqondo omunye nombono omunye futhi nibambisene number 5 ngiyenza umupho amacici futhi kuba uPaul ube uma engafani olusho ukuthi ngenzeka umlingani wakho usekutholele imbangi futhi uzokudumaza mhlawumbe ngesahlukanisa ngasasicele maduzane 6 futhi umupho amacici uPaul ube uma engafani lingabe nje lusho ukuthi ngenze inhliziyo yomlingani wakho ayisekho kuwe futhi anisaboni ngasolinye yabona ngaba kumlingani wakho ngaba umunye umuntu kwi-partnership friendship yabo number 7 kuyenza futhi umupho amacici ubopha olubi empeleni olingelubi uma emabili lusho uthi ngenze kunqamela isithembu uma ungwesisa noma ungase ungene esithenjini uma umuntu wesifazane 8 umupho futhi amacici upha olubi uma emathathu lusho ukuthi ungenze kuzothandana nabantu abathathu kakhulu uma ungwesilisa 9 futhi uma uphupha amacici uPaul ngeluma emathathu lingabe lusho ukuthi ngenzeka uzoba umfazi wesithathu kumuntu wakho uma ungwesifazane 10 uma uphupha amacici kupha usetha nje ngolubi uma ephukile lusho ukuthi ngasuhletshwe ngasukhulunywe kabi noma usukuzobhana nezingxabano ezodala ukuphela nokufekela kubudlelwane bakho 11 umupho amacici futhi uPaul uma ukuyiciceli lodwa lusho ukuthi ke lindele ukuba wedwa emva kokulashwa nemva kokwaliwa noma kumuntu ozohlalwa isizungu nomzangedwa njengamanje number 12 umupho amacici futhi uPaul uma ekulahlekela lusho ukudumala okuzoza lapho ngemumva kokuphunyukwa yithuba eliyinqayizivele ekade ulindele ngabofu noma ke uzokwaliwa umuntu okade umthanda ungalindele 13 umupho amacici uPaul uhluma aphinki lusho ukuthi ngenzeka umuntu onozwelo umuntu onenkathalo nothando futhi ngabuye kusho ukuthi ungenzeka umuntu onemizwa yabantu bobulili obufuzo bakho kwesinye isikhathi 14 umupho amacici uphawu olubi kwesinye isikhathi olusho nje izingxabano ngenxa yokubhanqwa noma ke ngenxa yokuqhambukela komuntu wesibili ezinabeni zakho okusho yenzeka in all when you summarize lento yamacici ngenzeka ubabona amacici kube nje ukukhomba ukuthi hayi kukhona izingxabano ezoza ngenxa yokubhanqwa noma ngenxa yokuqhambukela komuntu wesibili ezinabeni zakho 15 futhi umupho amacici uPaul uma uwakhipha wena lungasho ukuthi ungase uthathe isinqumo sokuhlukana nomuntu oyigugu ngenxa yokuphela kothando
noma ke ngenzeka uhlukane nobungani kuphela ubungani nomuntu othile, noma uqeda ubungani nomuntu othile, ngenzeka uhlukane partner yakho, ngenzeka uyeke umsebenzi, ngenzeka kunento osukuzoyiyeke yigugu. Number 16, kuyenzeka futhi uma uphupha amacici ubuphawulo kwesinye isikhathi uma engcolile noma egqwalile erosile, lokhu kusho ibhadi nokuhlala ebudlelwaneni obubi futhi obungasakuthokozisi. Ngenzeka wabona wafakile erosile engcolile njalo, futhi ngenzeka usuhleli nomuntu ongasamthandi, usuhleli ebudlelwaneni obuneyinkinga, usuhleli ebudlelwaneni ongathokozi kubona. Number 17, futhi umphupha amacici uphawulo uma uphuco chama umuntu ewathathe. Ngenzeka uzolahlekelwa isikhundla, ngenzeka uzophunyuka into eyincebo, noma kuzophunyuka umuntu oyisithandwa sakho ozothathwa omunye umuntu oyimbangi yakho, yabona. Besibheka udaba lwamacici. Kodwa all in all kuyenzeka umphupha amacici nje kusho nje ingxabano nabantu ngenxa yokuthi lo muntu osekubhanqile bese niqabana, noma ngenxa yokuthi kunomuntu ozongena wesithathu endabeni zakho bese kuba nengxabano, kukhona interference ethile mhlawumbe ngabe ishibe khona, uyabona, empilweni bese ngifana ingxabano wona ke sima kakhulu. Akube kuhle, akube mhlophe. Be blessed. Siweni